Professor, ngase ngiyithandaza ngalendlela ukuthi angifuni ukudla ngoba ngifuna ingifice i-system i-weak ukuze yona izosebenza kahle. Into yokudayisa akangithi. Kwenzekani kulo mzuzu ukhazini wami usephoyinti uyajova. Useqalile ukungena kulo nto yokujova. And ngelinye ilanga kuqhamuka elinye indiya mfethu, hey siya weli kade ngikufuna mfethu, hey ubhuti wakho ushonile. Hey. Ngilomkhitha mfethu vele ngibedlala epoint mfethu. Ukwatile udiniwe useyingane. Obabakhe oma bakhe abamfuni eduze. So hey Professor, imindeni yethu mfethu ngiyazi sinjani. Hey, we are coming from broken families. And yabo indlela edinwe ngayo mfethu, even mina nobafu uyabona nje mfethu si izolo ngigcine ngixoxele kunomntana nganoma nalungelo ukumbiza ngegama na. Hayi noma ungangambiza ngegama. Okay. Yeah. So kunontombazane ebengithandana naye lana. Untombazane ngiyathandana naye sengiqalile vele ukusebenzisa ama drugs. Yeah. And uthando lu blind ngalendlela yokuthi she knows. Uyazi ukuthi siyanda seqalile crime siqala ukusebenzisa ama drugs. Mara akabonakali ngalendlela yokuthi ngisakwazi ukuthi yena ngi-maintain healthy, ngisazi ukuthi namele ngiqoke kahle. Yeah. Usikhotheni uclean ungekuze umcabangele. Ngokuba umntana ebengithandana naye bengimthanda first lo yakela. Bese ngibuyela emuva sengikhumbula kahle ngilalela nama feelings ami. Ngiyamthanda mari kulula ukuthi ngimhethe. And i-7 West ngoba mengibuya ngizoxolisa uzonginikeza indlebe. Yeah, uzongikostela enze konke kumele wenze umuntu esifazane. Mara egcineni uzongixolela. Mina kangithi ngiphila impilo manje ukuthi buye elokushini phinde ngibuyele emgaqweni. Mengibuyela elokushini ngisuka emgaqweni ngibuyela kuyena. Even ndo esemuvile onempilo ngathola ngisho ukuthi usethanda noSibanibani. Uzoriska ukugxekwa abangani bakhe, ukugxekwa abantu abasondelene naye like mfethu why still umxolelo uSiyanda? It's the second time now mfethu uzobuya futhi uzosikhalela sekuphendile futhi wakushiya. Lindi khohlo uSiyanda mfethu akusizi mfethu. And ngizongiconvince sana mfethu sinto sami bangangeni entweni yethu singabavumeli. Mina ngithanda wena uthanda mina. Bona and ngumuntu obhedayo ngisengiqala ngisho uqamba amanga seku-natural ngendlela yokuthi ngizongitshela ugela ukuthi even umngane wakho lona omkhonze kakhulu akakutshela ukuthi mina naye we once had a thing. Why ngakutshela leyo nto leyo?
awuboni ngani usilento lena ufuna ukulwela ukuthi mina nawe sihlukane ngoba nakho efuna ukuthi afeze ukuthi nobabili ningitholi. Professor, my brother, ngikwenza konke lokho angiboni ngisho okumbi kona, and mengikhuluma iqiniso I was kind of finding enjoy nganya kwethu enjoy bese ngi-enjoya mfethu into engasile. Ngiyaphuma lapho kumina, ngiyaphuma kuSiyanda lo wangempela. Kancane kancane ngiphenduka umuntu engingayena. Umntana lona uLindi kuze kufike kusenini ngiphinde futhi ngiyamshiya. Now maybe it's the 4th time, and every time prof mengibuya uzongixolela. Recently njengoba-ke ngibuyile manje ekhaya, mhlampe wayekade uphelile mhlampe 8 years ngihambile ngiphumile empilweni yakhe. Last of last year yabuya, and Professor ngiza ngale mentality yami yokuthi ngibuyele elokishini, anginayo ntombi engishiyele elokishini, and uLindi uLindi ungilindile ngokwami, uzongixolela, uhleze ngixolela, nginalokho and anginamuntu enginaye. Iyabuya manje i-appetite yomuntu wesifazane. Ngiphumile emgaqweni, ngiphumile etruckini, siyaqala phansi ngibuye kubeni umjida. Kodwa njengoba ngizama manje ukumconvince okugcina ukuthi mfethu ayikhona into engitshelayo deep down ngaphakathi ukuthi hayi-ke this time mancane amathuba ukuthi uzofika futhi uphumelele like ekuqaleni. And futhi mengifika kuyena she's matured mfethu, khulile. Izinto ebengimshiye zenza omaphuzo otshwala omasanda ukugrova, even indlela nje ayiphatha ngayo ihlukile kakhulu. Ngiya kuyena manje ngiyakufihla ukuthi ngizofuna ukuthi sibuyelane back, mara uyakwazi lokho. And njengoba ngiyekekela lento lena, now I'm the one who's falling for her. Sengimthanda isokuthi ushintshile mfethu, buyelile esikoleni, waqeda isikole, akasagangi, akasagroove, akasaphuzi, even into mhlawumbe ezophuza mara akasabi-reckless njengasekuqaleni. Yeah, and akasaconsider ungixolela unginikeza enye i-chance, akasayizwa leyo. Naturally-ke umuntu okubalekelayo ufuna ukumchase, and ngithena down kamnandi mfethu ngendlela engayideserve mfethu. She was supposed ukuthi at least mhlawumbe adlale ngamathi asibuyelane, and then angikabheke mhlawumbe mina ngokwami mhlawumbe indlela engangenza ngayo. No, naloko nje Professor, into angikhalela ngayo lakho seyangitshela manje from uqala ukungixolela kokuqala, ukuhamba kwami kokuqala, ukuhamba kwami kwesibili, izinto ezayishiwo abangani bakhe, lento mfethu uyayisho at the same time uyakhala mfethu. Uthi babethini abangani bakhe? Abangani bakhe mfethu bayamjelousy. Ayikho into uyixaka nje mfethu ngosiyanda mfethu. Ayixaka ngisho ngokuthi akutsheleke mesehambe emgaqweni. Akazami ngisho ukukufonela emekuloyo umgaqo wakhe. Ubhizi wona lokhu umxolela, nangu sibanibani uyakuthanda, ukhethile ukumyeka ngenxa nje mfethu yomfana ongazazi and ungenandaba nawe. Kodwa ngokuthi kuthandile into eliyiyona mfethu, wayengaphosi ithawulo, bestikile mfethu nami. Yeah,
Kube konke bebem-advise manje bakho Lindi ekugcineni ubuye uzokhalela thina mfethu esekhethile uSiyanda yonke lento lena siyacela mfethu ubana hlukana naye. Yeah. Apparently abangani bakhe kuphela abengitshela ngabo ukuthi bona abanenkinga nami. And bekukumbi ngempela nganye kwethu ngoba even abangani bakhe mingihlala nabo la edrobheni. Yo, I didn't even nginawo ngisho i-decency yokuthi ngibuzeke ngomngani wabo. And bona bayazi ukuthi our friend is head over heels for wena, and when you don't even bother yourself ukumbuza, ngithatha nje futhi i-advantage ngimhetha ngale ndlela lena engekho right for mina, engamina angiyona ingane ekhuliswe ngaphansi komndeni nje futhi obuxhwanguxhwangu ngale ndlela yokuthi ngingakuthola kulula ukuthi ngivele ngihethe omunye umuntu ngale kokucabanga ukuthi kuzofika kanjani kuyena. Yeah. Angithi ngibhizi-ke manje lana ngizama ukuxolisa manje ngizama ukubuyela kuyena. Nope, yena usangixoxela nje ngezinto ebengizenza kuyena, and abengalitholi isoba lokuthi angitshele zona ngalesa sikhathi. I think it's because we were still young, and ukukhuluma ngendlela engiphetha ngayo kwakuzofana nokuthi yazi museyingane uba naleyo pride leyo ukuthi uzosizakala, uzoyibona ukuthi mhlawumbe ngimthanda kakhulu. So she's busy hurting and she is trying to act tough. Ngoba ngendaba yokuthi mina-ke impela izenzo zami bezize kufika ekuthenini zimkhalise, bengakazi akuveze kumina. Bengize ngikuthole ngabangani bakhe, or ngize ngakuthola kahle last of last year nje ngibuyelile elokishini. And this time nje ngibuyelile elokishini kunomehluko omkhulu ozowenza ukuthi ayizwi indaba ukuthi weSiyanda wena uzohamba, wena uzophindela emgaqweni. Ngiyakusaba nje, kahle ngiyakusaba uSemba ngoba usangaphinde unyamalale, yini engakuvimba ukuthi uphindele emgaqweni. And it's $1 million question leyo. Mara into engangivimba ukuthi ngibuyele emgaqweni, and into ebikade ngibuyisele emgaqweni isikhathi esiningi mangabe ngizama ukubhema, ngoba bekuvuka professor ukuthi hayibo Siyanda awimise, akuyona impilo oyiplanile le ukuthi uzosebenzisa i-drug for impilo yakho yonke. And I'm getting closer to iminyaka ewu-30 manje, ngila ko-27 iminyaka. Ngiyabuka ukuthi ngizoba na 30 years ngisebenzisa i-drug. Nginenkolelo ukuthi uma ngingafika ku-30 ngisabhema ngeke ngisayeka. So ngihlezi ngizama ukuyobhema, hambe nge-cathedral, ngibhalisele ukuye-rehab, bangiyise kodwa-ke ngekhaya. Inkinga ehlezi izosala ekuthenini kunomfana wasekhaya omncane enginaye la emgaqweni. Yo Fesu, Professor, ngi-strong mfethu, ngiyakwazi ukulwa, ngiyakwazi ukuyitshela into mase ngifuna ukuyenza ngiyenze. Umfana wasekhaya mncane nginami, even though ukubhema ekufihlile eqala ukubhema angifihlele ukuqala ukubhema. Ngokuba ama-sign nje mina ngenza ukuthi ngibone ukuthi akuyona insangu lena, usubhema wena manje iwunga. Lo mzuzu nje bekujoyina iwunga. Singakufisa singabazali ukuzwa ukuthi amapha ama-signs owabona ngawo ukuze nabe abazali bezokwazi ukubona ebantwaneni babo uma sebeqaliwe. Ngabona ngawo uba futhi useqala ukubhema ne.
Yeah, into engikwenza ukuthi ngibone ufana uBafuthu useqalile ukubhema, and mind you lapho ngase ngiyekile ukubhema. Ngihleli naye lokushini uhlezi engikhalela Siyanda mfethu Bafuthu uzoshona ufuna abantu yonke lento leyo. And yena uqala kwakhe ukubhema ngithola ukuthi uyabhema, ngithola ukuthi usebhema ihunga. Ngokuthini ngifonele uma hayi Siyanda unenena ingubo zakhe zokugqoka zonke angiyiboni, ngitshela ukuthi ziko zika Eli kubaba wakhe. And the worst thing ukuthi nezakho ezilana angiyiboni. And ulokhu engitshela indaba yokuthi yena ubhema insangu kuphela. And manje bengifonele ngitshela lento basemlazi naye ukulo ufana sekhaya lo. Mina ngisePortshepstone nobaba ngomsebenzi. Yebo manje ngitshela ukuthi akana ngubo zokugqoka lo muntu nezakho angizange ngiyiboni. Naturally inkungifikele ukuthi man, only one thing ngoba even ingidi ngobhenya ngebhodlela ngisasebenzisa kona kuphela. Bengazi ukuthi ifoni into yami ukureceive ingubo zokugqoka into zami zokuthi ngibe muhle. Only one drug eli-selfish ngalendlela ukuthi professor lizofuna ukuphoca even lento ekufakele income yokuthi u-afford ukuthola lona. Yo ngingafezo ayinanembeza ayifuni lutho enhle even lesivalo lesi sibovu makuyisona into enhle ngisenayo empilweni izosatha ukuthi mina ngizosala ngiyithola kanjani imali yokuthi ngiyithole ngizoyibona ayikho into enhle. So ngifikela semsango sakham ma unene usebhema lento bengiyibhema kodwa esami ebebona ukuthi uthena uzama ukuphuma wena. And professor akwenzi imehluko ukuthi uvela sekhaya usiqalile ukubhema ukuthi bengingekho uqalile ngiyekile ukubhema. The fact sokuthi mina bengikwenza lokho naturally iblame ilela kumina. Uthi ngisaxa ukuthi uBafo nangu umunye ucousin wami same age as my brother. Yeah. And ucousin wami lona naye ujoyina ugcine ngene etrakini. Yini ungibanga ukuthi mayike abamba yedwa ekhaya ivele isale siba into engathi umkhokha? Angazi mfethu laphana ngaba isibonelo esimbi kakhulu mfethu umfana sekhaya no-cousin wami. Mina umfana omdala okhona babukela kumina and yonke lento engiyenzayo ngiyenza still ngisagqoka kahle ngisaphatha izinto ngisathanda izinto right nabantu besifazane eduze kwami. So naturally babona kwabalula ukuthi bafuna ukukopela konke engikwenzayo. Sethi nangu nje u-right kodwa uyayisebenzisa. Yeah. And lokho it was a huge mistake for them because asikho strong ukufanayo prof. Sabantu asikho strong ukufanayo. Mina ngiyakwazi ukuthi ngiyakwazi ukuyiforce ngiyigolozela into ngithi ngiyayenza. Ucousin wami lona benobhuti wami ngaphandle ukuthi bamncane ngeminyaka. Ngingahlampa enye into engathi ibingenza ukuthi ngibe strong even ngingahle kunesandla kakhulu ukuthi nasekhanda ikhanda lami lilula kangakanani. Ngicabanga kunesandla kakhulu
bona bebengekho smart njengami, so bebengenawo ama-tricks or le intelligent or lokuyiduduza ukuyitshela ukuthi it's gonna happen, kuzokwenzeka, ngoba ayikho into ebesiyisaba njengo-roast. Mina bengazi na mengizoqala ijini ukuthi ngizame ukuya ukubhema, ngazi kahle ukuthi kumele ngehlise ukubhema, kumele ngiziphalaze, kumele ngizame ngayo yonke indlela yokuyi-detox. Bona ngeke bakucabange lokho, njengoba ngibakucabange kunzima mfethu ukubona ukuthi bazame ukuya ukubhema. Mina nginabo lemgaqweni bafo azizameni ukuya ukubhema, avume bese sihamba indlela ecathedral izofuna ukuthi usacrifice isikhathi sakho sokuphanda, okusho ukuthi izoncipha isikefu lapho, ukuthi lapho ifuna ukuthi lento ube strong kusenini ngiyancamela ukubona usena ngisacrifice isikhathi sokuphanda, ngiya kwi-session kuyona ebalulekile ukuthi ngikwazi ukuya-rehab. Bengihlezi khona ekubhemeni kwami, even though cishe ngayiqeda i-century ngikwi-addiction, bekuhlezi kukhona into esimesisho ukuthi yesihanda baba sihamba isikhathi, yekela lento oyenzayo, zama ney'ntwana zakho kuzoba lula ukuthi ziyeke mezibona wena usuqalile. Kube njalo futhi ngempela agcine ubafo ukuthi le ndlela esihambayo kulungiselwe ukuthi se-rehab, mind you sesibawutrile emgaqweni. Ukhazini wami uhlala ePhoyint, yena ayifuni imakethe and kahle akawufuni umndeni wasekhaya wonke. Ushonile uma wakhe, kwashona ubaba wakhe umazi esemdala. Uma wakhe emva kokushona kwama wakhe, umndeni obaba odade wabo bakho, abantu laba abasizalayo, o-anti, bekubonwa bekufila even mina ngiseceleni ukuthi now they are just passing him around. Umuntu nomuntu segcina icala lokuthi excuse incane nje ezoyenza wandile, ngikhathele sengi-right mina, amphushele eshonile uma wakho wandile lapho, babakho akamazi, umazile esemdala and uyisidakwa nje. Yeba kushona uma wakhe, and bemthanda uma wakhe lo mfana, ubeyumama's boy ngangokuba mfethu ube soft, he was the softest boy engimaziyo. Emva kokushona kwe-oledi lakhe, he surprised me ngoba khala ngisho ukukhala emngcwabeni. Emva lokho mina umuntu asondelana naye kakhulu, and mina mfethu ngisoft mina professor, futhi nginenhliziyo enhle, ngiyaswela kakhulu. So ngimsondezile eduze, kahle kumina uzofunani ukuqina, uzofuna ngimfundise ukuqina kahle ukuthi akwazi ukufesa umhlaba la ngaphandle. Mfana sekhaya lona ngilamayo bayalingana naye, bayaxabana njalo. Mina ngiyamazi usoft kanjani, ngiyenza sure sokwesikhathi ukuthi akayithole ecindezeleka like uyazi esasiyingane sibeseyisane. Nganothisa ukuthi mesimeyisa even mesomhlanela sobabili sinobafu uyazwela. Enisanda kushonela naye oledi yonke lento le. So bengihlezi ngizama yonke indlela ukuthi ngimenze afile abe right mfethu.
Duku lashona nethema lakhe ematshwaleni already useqalile ugwayi okuhlaza. Usebhema ugwayi okuhlaza. Hayi bo, u-Andile Professor, from 0 to 100 in a second aphenduke umuntu ohard ngale ndlela yokuthi athathe ngisho ajoyine ngisho igenge. Ujoyina igenge Professor, abanye bayakukhokhela ukuthi bajoyina igenge, kodwa kuba nomehluko kwinto oyiphilayo nento oyikhokhela. U-Andile mfethu usephenduke isilwane mfethu Professor ngale ndlela yokuthi impilo isivele yayenye into. Ushonela abazali, wenzeka ngendlela wenzeka ngayo, mina ngibhizi nempilo engiyiphilayo. Kubona it's kind of glamorous kubone bayingane, they look up to me. Mina ngiboshwa phambi kwabo bayintwana nami, baya-adopta yonke imisangano yami, bayayenza, bayaqala baya-experimenta ngayo nabo. And lokhu ekushiwo ekhaya ingane ibukela kuwena. Andile meseshonelwe ithema lakhe usehlala ephoyinti. And mind you Professor, mina before I even had the courage ukuthi ngize la edrobheni, uyena oweza qala la edrobheni. Uyena ubile nesibindi esiqala sokuthi asuke ekhaya asuza la eThekwini. Umfana sekhaya omncane nami, uyena obe nesibindi, ongilidile, ozile emgaqweni kuqala kunami. Mina ngiza la emgaqweni, ngizela ebafaneni basekhaya abancane. Ngizoceliswa ibona imashala emgaqweni. And lokishini bengazi ukuganga kuphela. Lucky umfana sekhaya nomncane, ubafu Nkosi yami. Uhlaniphile lo mfana, even though engahlaniphile indlela lena, kodwa unomqondo umuntu omdala. Mina uyangazela ngithi ugange lokishini. Uyazi ukuthi usemince kangaki kufika abantu bezongifuna. Uyayazi ifiye ungikiselela ukuthi impilo yami ibe sengcupheni. And Professor sonke leso sikhathi nalapho mfethu baningi abantu bahethayo ungarealize, yabo mfethu. Now unokusangixoxele manje nje basisikhulise sibangaka, sothi yasho ukuthi ubafana ngake ngalali ngisho ubuthongo sometimes. And ucabanga ukuthi sonke leso sikhathi mina angingaboni nje into wrong engiyenzayo ukuthi intwana ngihlukumeza kanje. Okay, right Professor. Intwana zile emgaqweni ngizofundiswa izona ukuphila. Umfana sekhaya lomncane uphanda ngokuphila ngokudayisa. And njengoba ngize emgaqweni uzama ngayo yonke indlela ukuthi angifake kulento yokudayisa before I go back to my ways. And usawitha idolobha as much as la edrobheni naye uyalihlonipha. And he thought yokuthi mina ngingashawa lana ngishawe eforami nginqothi ngihambile inkunzi. Akafisa ukuyirisk leyo nto lendlela yokuthi why insist ukuthi bafofethu na indlela yokuphila asinsidingo so. And luckily enough I was not ignorant ngaleyo ndlela, and asengiqalile ukwabona nama repercussions ukuthi inkunzi lena akuyona even ibhadi nje fethu lo kubamba inkunzi. Asengiqalile sengibona ukuthi yonke lenhlanhla ebengiyibona ukuthi nginayo
iyaphela. Even umuntu engingaqondile ukuzomenza kabi, it's like manje senginanesithunzi esimbi. Umuntu ukwazi ukumbona, uyambona emehlweni umuntu efiye ukuthi lo muntu uyangisaba, yi-suspect manje ngenzanga lutho, ngingazami ngisho ukuganga, yi-suspect. Umuntu akusabe professor ungashongo lutho, akusekho mnandi manje, akusekho mnandi. Even nasi-community yonke leya fiye ebekadeni ikhona, even though isakhona mara manje I'm a black sheep ngasekhaya, anginabangani, akekho umuntu ofuna ukuyibandakanya nami. So ngempela ilokishi ipapayi sisedrobheni ubafo and face ngabusiswa abantu ngokuthi ngibe naloya face empilweni yami. Yeah, angidodise ekudayiseni, ngibona kuyaphileka ngokudayisa. And looking back, ukudayisa umuntu uqale esafunda isikole, umamkhulu olamana nobaba benakho usinika amaphakethe oswidi, nayo iphakethe loswidi kudayisa lapha esikoleni konzokwazi ukuba ne-pocket money. So ukudayisa into vele ebisegazini. Yeah, ngiphunywe kanjalo egangeni professor, ngitshe nje singayidivorce inkonzi. Waphela kuyavuka ukuthi vele siyana lento obuyenza, it was just awuyinto yesikhashana. Kahle ibe siphumile esandleni kakhulu mase kuzofika ekuthenini even angithi ummese nje bade ngichazelele izolo, it was just into nje yokusabisa kunini, ngoba bengingenaso isidingo ngavele ngifaka ummese umuntu ngenxa ngimbamba into yakhe ngenkani, bengincamela ukusebenzisa amandla. Manje ke I'm so deep etruckini, abantu sebeqala abanye bayagoloza and nginciphile emzimbeni, ngidla idrug, angisenawo la amandla benginayo eqaleni ukugoloza, ngizokubamba ngamandla vele mhlawumbe siba u-train bese kubamba sokwazi uku-overpower. So nje bangesenawo amandla okubamba ngekani, kuzomela ngisebenzise umbese lona engeke ngize ngikwazi ukusebenzisa. Usho sempela mina nenkonzi ngihlukane nje nayo straight, ngoba sekumele manje ngiye ku next level yokuthi umuntu megoloza ngisho ukukweba ngombese, mingasiboni isidingo sokumele kuze kufike lapho. Omunye uzomkweba aqhubeka ukugolozele, uzogcina ukhipha imedasa ke u-11 rand labo uzofica ephaketheni. So yahlukana nenkonzi straight. Inhlanhla ngisaselokishini nje bangiyeka le drobheni, sisiqala ngiba kulento yokudayisa kangithi. Kwenzekani kulo mzuzu ukhazini wami usephoyinti uyajova, uDiwonga useqalile ukungena kulo nto yokujova, and ngelinye ilanga kuqhamukela enye indiya mfethu, hey siya, hey weli kade ngikufuna mfethu, hey ubhuti wakho ushonile. Nomkhita mfethu vele nje behlala ePhoyinti mfethu, ukwatile udiniwe useyingane,
obabakhe oma bakhe abamfuni eduze. Mfethu professor imindeni yethu mfethu angiyazi sinjani. Hey, we are coming from broken families. And yabo indlela adinwe ngayo mfethu, even mina nobafu uyabona nje mfethu usiyasibekezelela nje kwathina mara udiniwe lo muntu mfethu akafuni lutho. And ngizame kakhulu mfethu ukumsondeza mfethu eduze mfethu, ngoba phela vele bese sibuka ukuthi thina sisumndeni siba u-3 kanje manje, ngoba vele nje mfethu okay emakhaya kakhulukazi ubaba lo ngizalayo, even ubungahlangana naye la edrobheni ehambela nentombi ahamba nayo, nami ngeke uzithole ngisho 5 rand kuyena, ngeke uzithole 4 cole. And-ke ayikho into engingayithandi njengokufuna into ongayitholi mina. Kube into engibona kahle ukuthi amathuba ukuthi yenzeke mancane, bengexala ngisho nokuthi ngicela usizo kubaba bengimbona la emgaqweni, bekuze kube ukusiza mhlawumbe bekhona into engiyiphethe engiyidayisayo, kuzomele ngizame ukumconvince ukuthi ngibalekela ukucela imali indoda, ngakho ngicela uthengele into engiyidayisayo, yeah, kuze kube iyona indlela ukuthi ngiyakhipha imali leyo. Wandile mfethu usala mfethu lapha mana iphoyinti uqala iwunga usefaka umjovo. Mfethu yazi umuntu abe hard okudlula mina. Yile nto ingifundisa enye into, ngitshela enye into ndoda, indlela ochaza ngayo, indlela enizalwe ngayo, i-nature yenu ukuthi beningabantu aba-right. Yazi ngiyayibona le nto ngomqondo wami nje umuntu mfethu eshintsha mfethu ngesimo abhekene naso. And yonke yaba i-surprise ngoba in future ayikho into ebesingathi mhlambe masithiwa ekuhambeni kwesikhathi kuhamba kwenzeka u-1 no-3 kungenzeka into nje bengiyizi ngazi ngizoyibuka ko-TV leyo, ngizoyi-experience ko-TV ukuthi ngizoyiphila. Bengingayitsheli ukuthi mina ngagcina phila lempilo. Nangu Wandile mfethu ekhetha ukuthi akhule laphana emgaqweni, and ushona ngazi ukuthi bese qala nokulahleka ingqondo kancane. Professor, ayikho into engangikhetha nje ukushona kwakhe. Ingwalo yamjida ndoda yo. Abanye bakutshela umfana sekhaya lona ongilamayo. Uyena umuntu omdala mfethu kahle phakathi kwami naye, ngoba wezinto nje mfethu like leyo situation mina kumele fanele ngikhamfaza yena mara uthole mina uphenduka ingane mfethu. Iqaleni emva kokuba nje mfethu ngiswitch from uSiyanda lona
original Sweetie Loving Caring Siyanda ngibe le beast mode bese ngikuyona angikhumbuli nje mfethu ngithi ngizosheda ithiye over any situation even isikushoniwe ekhaya be angikhumbuli ngikhala after ngiqalele impilo le mara emva ukushona kwaNdile ngabonga nje mfethu kwenza enye into and okwabuhlungu bra wami ngoba ngihlezi ngifisa ngiswele amandla ngiswele le ndlela engisuke ngicabanga ngayo ukuthi bafethu sambeni ubhalisele kuye rehab and kumahala mfethu ukuthi siye rehab and ukuze ngikwazi ukuba convince sasambe se rehab kuzo require ukuthi mina ngiqale ngiye khona ngedwa ukuze ngikwazi ukuthi ngibe stable and fit enough and ngibe drug free enough ukuthi ngikwazi ukuthi ngibaluse from point A to point B until baze bayongena rehab. Masikhuluma sizodwa mfethu uyabona ukuthi lukhona uthando mfethu ukuthi siphumile drug yo professor sihleli ema passage la ko street singane zasemndenini oyi1 soba u3 ithini ingane encane zabafana thini future yakasibiya sisemgaqweni sobathathu yazi kuthiwa abanye bahleli ngamayibomu laphayana imindeni yabo i-right yonke lento ngize ngisekhaya saswela ngikwazi ukulamba kodwa yazi ku-pointless mfethu ukuthi ube ubaba wami kodwa ube khona ngokwenyama kuphela ube khona ungekho isupport lena oyidingayo uthando oludingayo nomuntu wesilisa ozokukhulisa ozokuguide awulitholi engakutholini kwakho already vele usafarisa noma abuse lana experiment ama-drugs la it's like as much as ubaba ayikhona engekho nathi ngathi sasikhona singekho empilweni yakhe ngoba like nje bathi ngikhali izolo ukuthi 4 years full ndoda ungakwazi ngisho ukusola ukuthi angeke lo sebhema ugwayi yeah mfethu professor okay bafu sengisemgaqweni ke soba u3 hey ihunga idrug lisibambile ngomqala nganya kwethu sesi kule point ukuthi even ufisa uvuke ekseni naba ferries angisafuni ukuqhubeka ngempela impilo lemgaqweni i-reality ivele challenge into eyi1 ukuthi you are not going anywhere not anytime soon like it or not so it's either you throw in the towel or uyakhwashalaza uphuma so kumele ngikhwashalaza ukuthi ngiphumele drug ukuze labafethu ababonele kumina bezobona ukuthi kuyaphumeka nami kuzoba lula ukuthi ngibasize ngoba ngingikwazi ukubasiza nami ngisavelile ngomqala ngithi ngiyaya rehab ngoshaya lo 3 months rehab ngoqede ngiphume rehab professor kunento nazami ezothwela emgaqweni
ndoda ngizophuma i-rap set ngohlale leyo 2 month 3 month elokishini. Ngiyakweleta, ayikho into engimuhle yona elokishini. Iy'ntwana zami yisemgaqweni. Nangu phela uSiyanda nesibindi esingaka, uzofuna ukuzoba muhle mfethu lana, asizwa nje isikhithi yokuthi kade ngizama ubancenga. Ayikho, asizwa nje leyo mfethu, iy'ngane zibonele kuwena. End of story. Wena nje mfethu landa iy'ngane lapha emgaqweni ukuthi-ke uzoyi-brainwash-a, uzokwenza njani, kodwa nje mfethu ingimina mfethu Professor. So kumele ngize ngizama ukuba-convince, uzozama ukuzobancenga, and maybe ngabuyela emuva ngihleli la. I-drug ngiyalazi, kulula ukuthi ngigoqe ngokuthini just for today, and ubafo lo emakethe ungilamana naye vele ube ngangilwisi nakancane. Mengithi ngizomlanda, ayikho inkinga, abafa sambeni sizohamba futhi, phela ngizofuna ngimpemise ngithengele isikhefu sikoduke. Ngabona ukuthi lo muntu mfethu unenhliziyo enhle kakhulu, soft, akafuni ukungihetha, uzongincamela ukuthi ahambe nami elokishini. Phela once Arosto kicks in, uzobe ngisena choice lapho, uzomele athi kumele ukugibela aphindele emuva. Ngizohlezi ngibuyele edragini ngoba ngithi ngizolanda umfana wasekhaya la emgaqweni. And Professor, akuyena umuntu obengenza ngibuyele edragini, even though bengisuke ngithi ngizolanda yena, no. Kodwa ngeke lokho ngithi konke ngizothi ingoba ngangizolanda yena engakho ngabuyela, that will only be an excuse bese singastarishilo ukwenza ukujustifya ukukhohlakala esisuke sifuna ukwenza. Yeah. Mawubheka mfethu into eyakwenza ukubulala kangaka ukushona kwalo mfana uAndile, yini mhlawumbe ngabe uyayibethela ukuthi njengoba usho ukuthi lento ubuyibone emndenini ukuthi since kwashona abazali bakhe wonke umuntu nje okekho obesamnakile, njengoba kushiwo kuthiwa kunzima mfethu ukuncelisa ongayizali. Umuntu mabe ngasekho abazali bakhe nalobo ubona ngathi uyakuthanda ugcina usuphenduka isicefe kuyena. Uyakubona wena lokho ngamehlo akho and uyakufeel ukuthi uyadinga ukuthi avikeleke kakhulu mfethu. Nje bangibona ukuthi abazali abakwazi ukwenza lokho mfethu. As much as ngikule mode le yokuthi ngikuloSiyanda lona engimkhandile, still isakhona leyato esoft kumina. Uma ngoba lento songibukisa ngelinye iside ebengayibuki ngalo ukuthi I was kind of like adopting him. Ngizama ukuthi ngifile le void anyana ekhona mfethu, ngoba ngiyabona ukuthi ungikrendile intwana kakhulu mfethu. So ngifuna yonke indlela ukuthi kona wonke ama-family members it will be a real blow to him ukuthi ahlehliswe mina. Yeah, it will be a really huge blow. And Professor mfethu, intwana zibukele kumina mfethu. Ngicala ukuganga, ngaqala nge-shoplifting. Mind you, ngizosukela shoplifting ngiyoyiqala eMaritzburg. Angazi nje ngisho sweet esitolo. Ngiyo experimenta nje, ngiyoyiqala yonke lento le. And mengibeke ngibaxoxela wonke lama adventures uhambo lwami, ngiyabahalisa, ngibenza bayibuke iyinhle lento le.
Awu Professor, idlozi mfethu kumele kubonise usayintwana into yenzayo uyanhlanhlatheka liyakukhava ndoda. Ngoba ukuthi yini ngiphi isibindi, okay isibindi sokuthi ngivume nje ukuthola ikhanda ngithi ngihamba nabafethu ngiye ey'ntabeni siyophanda ngayo yonke indlela, kakhulukazi shoplifting. I-anger enganginayo kwakuba it was early days, it was early stage la ubaba esegxile kakhulu kushite vele. Ingalezo igazi agxile kuyena kakhulu and ney'ngubo zokhisimusi sekuqale kwimpilo ukuthi kuthiwa ayikho imali yazo. Okay, ngasoli excuse-ke mina uthi awu number 1 ngiyoyenza impela bantu, awu ngihamba impela vele kuthiwa impela zakhisimusi siye sibe nazo. Lapho sengitholani nethuba loku bifa ubaba Saint. Manje ngizobuya le ey'tabeni ngigqokile kamnandi, ngigqoke into enegama, kwandilana sonabazali. Ukubuya kwami ney'mpahla fresh enamagama, bafike bagqoke. Kungenza ukuthi ngizizwe ngiyindoda, kungenza nje ngifeel good. And on top of that, the fact ukuthi iy'ngubo zakhisimusi besingenazo, and nangokusiyanda after nyamalalo November wonke and almost December wonke uyabuya. Okay, ngatshela usisi wami ukuthi bekikephi, yena wasexoxela umndeni-ke, and umndeni usathuswa yilokho siyanda yini is step bed ukuthi lakhetha ukuthi uvele uhambe uze uyofika koMpumalanga ko-Standerton endaweni ongenahlobo kuyona ngenhloso yokuganga, ngenxa yokuthi and lapha umndeni ngalesa senzo sami ngendlela esasisikhulu ngayo, kodwa nangeqiniso lokuthi vele bese beqalile ukubona ukuthi lo mncane omusha engazuthi impela uze nenye, ngoba ibalekile ingane nansi enye isiba nesibindi sokuganga ngale ndlela lena engenza isense ethusayo. Into ezoyenza ukuthi umuntu omdala angazi ukuthi uzoqalaphi imithi yokuthethisa. Angikhumbuli ngithethiselwa leya nto leyana, angikhumbuli nakancane. Ngoba kwayena ubaba angazi noma ngoba wayeshawa ukuthi akakwazanga ukuthi yena ayithenge lezo y'mpahla noma yini, kodwa azange ngithiwa nkente Professor, and lapho ngisathela ugwayi oluhlaza nebhodlela ingidi. Angakamazi lo geli lobizwa ngokuthi uHunga. Angakabe expose leli drug lelithi uHunga, leli kuyilona elizogcina lingibekile emgaqweni, ngenza ngizwe ukuthi hayi even urock bottom ayiluzwe la ikhipha isikole iHunga shasha. Nanyawethu ayibuzi, ayiceli imvumo, izokutshela nje ukuthi okay manje kukanje, and njengoba isikukanje iyakudimanda ukuthi yena athenda mina kuqala. Kona konke ofuna ukwenza boy girl, wena azimele uqale ngami qala, sizozwana-ke lapho. And ucabanga ukuthi usugaxele kule nto lendlela ukuthi ngifisa ukufuma ayikho, iyona ithosha yokuqala evele ibe inkinga leyo ecishe ifane nejele straight.
ukuthi unesikhathi mhlawumbe uyoceda neso 6 months uboshiwe. Kube khona i-thought efikayo ethi yazi uthanda ungathandi ngisho ukuthi uyafuna ukuphuma ngikuphume, uvele ube ngathi ufike manje tshele uvele kusinde ngale ndlela loku nayo-ke konke ivele ibe naleyo nto leyo. Ngisacile lapho Professor, kunzima ukuthi ngikhiphe imali yami ngithenga ukudla ngoba njengoba ngisho ufuna sekhaya nomncane nje kuphela ngeminyaka. Yena obebuka i-situation ukuthi ubhuti wami omdala ukudla yazi indlela engingaphakamisa ngayo indaba yayo bengi-wrong Professor, ngokuba ngikhumbula ngisho ngimlwisela ukuthi ufuna ukuthi enye imali siyothenga ukudla ngayo. Nezinye izinto ndoda ngithi mengikhumbula ebengizenza mfethu, kakhulukazi nje bengizenza kuyona intwana engadluli ndoda. Mina mfethu efanele ngiyamvikela lo mjida yabo, not the other way around. Okay, yeah, we are brothers mara kodwa hayi ngendlela bekwenzeka ngayo yabo, ukuthi ngimlwisele ukuthi asinciphise isikhefu esisodwa sithenge ukudla nakhona uzongitshela eqona baba asisakwazi ukudla kwesipuni ndoda enosukwini nasikaze mhlawumbe sidle ngaphandle leligwinya ehliphelelane lona. Ngizofuna ukuyiduduza mina ngaleli gwinya ehliphelelane lona Professor. And wami lento lena mfethu still yamahloni kumina ngokuba bengithi ngibalekela ngisho ukuyisho Professor. Ungabe ngase ngiyithandaza ngalendlela ukuthi ngifuni ukudla ngoba ngifuna engifice isystem iweak ukuze yona izosebenza kahle. Indlela engase ngifethu isingifake ngayo unga intwana leyo nto ilwela manje ukuthi ngeke mfethu iyabona ukuthi umidembesela yona indaba yokudla shuthi ngekudliwa and yona inankinga izokwazi ukudla eceleni mara ubhuti wayo lo mdala mfethu ungenangqondo mfethu oshongisa ukungilwisa mengikhuluma indaba yokuthi akuthengwe ukudla. Professor, kunzima ukuthi ngikhiphe 10 lokuthenga ugwayi. Each and every money engiyitholayo ngazi kumele ngiyifaka edragini and ukudla not that ukuthi akukho, ngizincisha noma ibomu ngenhloso nje ukuthi ifuna ukuthi idrag lisebenze kahle egazini. Akukho mnandi manje bra wami, akukho mnandi kwangempela mfethu. Siphila ngokudayisa la, siphila ngabantu. Ngeba siphila ngokudayisa, siphila ngabantu. Ithi isikhathi esiningi try by all means ukuthi ube presentable phambi kwabantu. Yeah. And mfethu iyona into engasho ukuthi kona konke la bekusiza ukuthi siphanta ngabantu ngoba kusihlengile kusenini singagaceli kusenini ungcole uzogcine ungenandaba nongcola. Lento ibiyenzeka kwabanye abafethu, into umphanto wethu lesiphoqo ukuthi asizama yonke indlela sibe clean. Yeah, ngosiphoqo.
Ya bafeyi, ngicabanga ukuthi manje kumele sigoqe ngoba usele Professor, u-Andile wagcine efihleke kanjani? Andile wafihlelwa efolweni, wasiza laphana ukubana at least emndenini khona ubaba omncane yabo zisinda njengoba kusosakhona ubaba omncane even namanje ya ngoba kuseleni baba omncane ubaba ongizalayo yena inkosana yo mfethu ave ubuhlungu mfethu siyabuka indlela afihlwa ngayo umuntu wakini omthandayo ubone ukuthi bese kuswele ukuthi tholakale lamabhodi lawa amaplango nje kanje usekhande bese ngekhandela ngisho ukuthi ngikhandela ibhokisi ifu angcotshe sokwenje and uloyo mzuzu mfethu ngihlula ngisho uyibamba ndoda ngihlula uyibamba kanya kwethu ngiphendukile ingane manje ngicamelele kubafu la mfethu ngimanzisa ngenyembezi mfethu isicefe ndoda I understand ukuthi uAndile mfethu uzoshona mfethu yedwa mfethu elonely kanje mfethu vele already bese nje mfethu efila like mfethu engathi akanamndeni akanalutho mfethu yizo zonke izinto lezi professor, yizo zonke izinto lezi ezenza ucabanga ukuthi ungashona ushiye iy'ngane zakho kunje. Dela ungazalanga makonje. Professor, lapho indlela engiyithanda ngayo mfethu iy'ngane yazi even ingane umuntu ongayazi ngifica ingane ikhala uhlule kwethulisa ngicela ukuyithatha angazi mfethu uma kusikade iqalile ukukhala izothula and ingane imade ikhala kakhulu izozuyalala and uGodi mfethu angazi angiphi mfethu ingane and ngcono kwaba right ekuthenini angangiphi ngesasikhathi ngisazohlala emgaqweni ngoba ngabe ingane engamazi ubabayo leyo mara even namanje sometimes ngicabanga ukuthi mhlawumbe i-drug mfethu selingilimaze ngale ndlela leyo ukuthi mhlawumbe ngisakwazi ukuba osobancane kodwa angazi it's like kune-void mfethu kumele ngiyifile ngiyigcwalise la ngaphakathi kumina angokuba ngifisa noma yini ehlobene no-Andile mfethu engingakwazi ukuyisondeza eduze or even uku-adopta noma kungekuze kube legal ezinye kodwa ukusondeza nginenqaba mfethu yothando engineshow ukuthi ngingakwazi ukuthi ngilunikeze ingane le engingenayo and I'm really ngiyacrave mfethu ukuba nonodolanyana nje mfethu ozokhulela phansi kwesandla sami angokuba ngisho kuthiwa kuwona wami
Shobe so wentombi ngiyifice nawe. I'll even settle for that. And abo manje mfethu slow from last year ngibuyele elokishini, ngibuya manje sesibuya sobabili manje nobafu. Ayikho into esele emgaqweni yami. Andile, rest in peace washona ubafu. Sinaye elokishini now this time, and ayena angimina this time obemthonza ngesandla ukuthi asambe siyoyeka. This time uyena obedonsa mina ngesandla. And okokuqala bengitsho mhlambe he's just doing it because uyabona ukuthi yena angisayixaki ngaloko. Ngase ngitshela uSimehlo mfethu usufuna siyobhema ngozwa ngawe. Ngeke ngilokhu ngizama mina ukuyobhema ngoba ngingikwazi ukuyobhema ungayekile wena ula emgaqweni. So misa sambeni siyobhalisela iphuzi methadone ukuze sizokwazi ukubhalisela i-rehab. Ngibe nokuthini mhlampe uzama ukungijabulisa ngobani uyabona ukuthi siyanda shuthi ngibuyisele emuva mhlampe more than 7 times ngizama ukuyobhema, maybe it's even more than 30. Lento mfethu bengiyisebenzisa mara bengazi kahle ukuthi lento siyanda ayikho right, kumele uyiyekele. And uphuma kwabafowenu kulele kuthenini wena ophume. So ukuhlezi ngibuyele etragini ubafu benosilonda sokuthi ingenxa yakhe. Ngokwakhe yena ubone ngasi kodwa mina ngokwami mfethu as much as bengisuke ngiyolanda yena, angazi noma ngoba ngiyamthanda mfethu angifuni ukublame yena noma yini, kodwa nginayo leyo nkolelo ukuthi yena ngibuyela ngenxa yakhe. No professor, ezinodla kube ngifaka idrag emlomeni ngenkani. Okay, yabe ngihleli naye bhema and kodwa noma ngabe isiphi story mfethu intwana yami leyana mfethu ngikhulule ekuthenini akuyona ebengibuyisela. Yeah. Manje niqinile kanjani ninqobile nobabili? Sise lokishini manje ekhaya. Sisekhaya la emgaqweni makuphelile inyanga ngiyeza ngizobhanta. Ngoba kusho ukuthi yekela idrag ubuyele lokishini ubuyele emndenini ekhaya, and think it's gonna be a downhill. I find that ipeace, ukukhuleka, ukurelease i-frustration engiyithola kuleya household ngiyithola mangabe ngizile la edrobheni ngizobhanta, ngoba ngikwazi ukuthi ngithole nethuba lokuthi ngibone nabafethu ebengiphila nabo, abanye vele abasabhemi bahlala ematendeni. So uqondana nabo, ukusocialize nabo, sihlale sibheme ekantini sikhulume, ngibabalisele ngesayidi lami since sengibuyele elokishini. Kungilapha kakhulu vese ngokuba hlezi kuzoba nzima mase kumele ngigodwe ngiphindele ekhaya mfethu. Mhlawumbe akuyona nenye into enzima lokuthi abantu bephume edakamizweni ukuthi agcine azizwe nokuthula mase emgaqweni kunokuthi esekhaya. Pheze ngingasho ukuthi umndeni
sometimes ungarealize ukuthi ihamu oyidalayo akusho ukuthi kumele singatshelwa mfethu sisabhema bengakhulumeki nathi. So bese umuntu umonsi umuntu kunezinto umndeni first abazodinga ukuthi yena bayikhulume babhodle ukuze bezodlula kuzona, nawe kuthola ithuba lokuthi uxolise kukona and uthole nethuba lokubona okunye obungaboni obekwenzeka. But all in all ekugcineni lokakubhodla ukukhuluma iqiniso bringa close nomndeni. So engisethi ngingexoxela ubaba wami uyisoka, ubaba akadlalisi iskate akadlali. Ulokhuzana ushitevelo wagcine naye ebona ukuthi isicaca nikhanye siqinile ushiteveli uyinhlobo ezofuna ukupheya ngokuthi into oyenzayo ngizoyenza. Bakhohlwa ukuthi okay pheya ntombazane, mara hayi ukuthi uzoyiletha la ngasekhaya ilokhu ishente lakho. Already vele mfethu ngangamxeki ushiteveli laphayana, ubaba uyiqhawe sisebenzele ePort Shepstone. Njalo emva kwa 2 weeks ifoni nayo sifaka besiyasebenza sihlala khona, emva kwa 2 weeks kumele sigodwe selokishini. Kuhamba u2 weeks uphenduka inyanga. Wagcina sekuphela u3 months ubaba engafuni ukugoduka, uyabaleka manje, ubalekela lo muntu wakhe. Professor ngiyakuxelela ndoda, une voice engakanani lo muntu ekhuluma inormally, akusuthi uyathetha, unale nhlamba ethusayo. And lapho baba mfethu imvu Nkosi yami engenamsindo engenadlame. And lo muntu aba-attracted nje ngayinto yethu bantu besilisa ebuyizivuko eyokhohlakala engafuneki ukugijimisa iskate esincane kunawo. Ngeke bakwethu akukwazi ukuthi unengane ena 23 uzo data uyingane intombazane ena 28. So uyabuka ukuthi ngeke aze luze ushiteveli wakhe. Ushiteveli akana ngane mncane ngokweminyaka, ugcwele nje mfethu umuhle ngokwakhe. So ushiteveli njengoba egcina bembalekela babesembalekela ukuthi naye sihlale eShepstone manje sisebenza khona, sihola khona, ngincamela ukufaka imali. Akabuye ngala lokishini kusele ubani emuva, kusele ubafo naye ungamncane lo. Okay, ungamncane naye azafuna ukwenza njani, kumele athole umuntu ozomsiza eceleni. Ahluleke ukuthi naye ukuthi ukuthi akhumbule ukuthi umuntu wesifazane as much as epheya ngokwakhe, kodwa angimele ngik-understand-eke ukutholakala kwakhe ephinga ngikufane nokwendoda. So agcine sekwenza 99 okubangele ekugcine kulide ekuthenini bamtshele abantu ababangani bakhe, and before athole nje story kahle wasibamba sinobafu sihleba. Siyahleba sinobafu ngithini mina kubafu mehlo ungayixaki bafu, ungamtsheki ngoba vele njengoba singazwani noma mncane kuzobe ngathi vele
ngiyamrapero lesizama ukhanda itulo lokuthi uma bangadla bahlukane nayo okanye kodwa nje baba kungamtsheli usu lo muntu wakhe uyachisa wenza ungani no2 no3 kanti uyangizwa nje bangisho lento kwaba yileyo nhlanhla oqondana kanjalo nangempela ke nayo usuka ezama ukuthi aseshe labantu labane shows nasekhaya bayazi thengele utshwala abantu bayikhipha indaba abantu hayibo bese siyibuza thina sibiye ukuthi ususebenza ka Telkom yini ngoba phela kunemoto Telkom okay kusetholile ihawu lokucasha ke manje ubaba lokuthi amkhiphe kulokhuzana ushite velona ilona ihawu kumele lisebenzise lelo kwangempela ukuthi alisebenzise lesashisa kanje ngoba ngempela kwaloko angazi uyagela uthi wayelisabise ngani time angazi ubo ibu bese laleta ningi sana ukhwini udlalela le kamereni yethu and for inyanga and ngiyabuka ukuthi sesiqala ukugenga together state sama sigengela yena umamncane okay right sana ngiyabuka ukuthi uyamsaba manje and uyasaba ukuthi amxoshe until ke ezenzele liphuza leli lokuthi ke bandla azojola ngasekhaya nomuntu wakhe anti yeba umkhombe indlela vele usevukile ngomunye umuntu nomuntu asemvusile useshayile ngisho ikanda shuthi kuyena so wabe naleyo pressure ukuthi sebenzisa le excuse lena uzenze nje umuntu ohethayo ngempela umkhombe indlela yo lapho sisakhula sayingane esasikhethwa sayintwana asijabulani mengabe edubile mamncane ethu uyahamba sijabule into tuze ngaphakathi ukuthi ngapheli ngisho 7 days othi sireleasile idaningi uma umncane wagcina ehambile nabagcine belina silinso kumxosha yeah hayi ngicabanga ukuthi sivale sesino hour 15 minutes ndoda ngiyafisa ukuthi ngathi le episode ingathola amandla wafanele ngiyakholelwa kuma episode anjengala ukuthi angashintsha izimpilo zabantu abaningi because akumelanga singabazali nathi sibuke ngeso lezingane kodwa nathi kumele sibheke izinto ezizenzayo ukuthi asikhandi ningane ezogcinela emgaqweni abonje indaba andilona ngiphatha kakhulu bafu yenza ukuthi abonje uma unengane mfethu ucabanga ukuthi and abantu abaningi mfethu yabona uma usewumzali ukhona unemali usebenza ngeke ubone umuntu othanda ingane yakho nongayithandi ngeke umbone umuntu othanda wena nongakuthanda mhla kuthi ufile ingane yakhe lapho eyobona khona ukuthi ubani obethanda unina ubani obengamthandi yabo ngoba izulu sithi kunzima unceliso ongayizali ilapho kufika khona ingane isihlukumezeka igcina izilento othi wayibona yiyo ukubona umuntu ebreak phambi kwakho kade enye into ephezulu isilwane ngenxa yesimo nengicabanga ukuthi ke ayibafowethu okunye uNkulunkulu yena okudalayo ukushona kwabantu nami nje mangathiwa ngishona into esingayikhetheli yona yeah but kubhlungu nje mfowethu uma usuzwa kuthiwa lo muntu impilo yakhe yonakala ngokushiya abazali yeah kunzima kakhulu nina bendlonze noPapa ekhanda kamenzi ndabolela umuntu omayimuzama athi yakhaleli uthi igula kaJama lichithekile mawuqala ukuba ingxenye yohlelo lethu cindezela usubscribe button inhlelo lezi sinokuba nazo njalo lapho khona silanda abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni basuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni besixoxela nokuthi isimo besinjani abakhule ngasi ngakho siyasibuza ibackground yomuntu so esenzela khona ukuyikhathanisela thina ukuthi ngabe yini enza umuntu agcine ebeyilento ayiyona ngicabanga ukuthi ama episode amabili sibe nawo nalensizwa
ama-episode azokwazi ukuthi avule iy'ngqondo zabantu, vule abantwana amehlo, ivule abazali amehlo, ukuze sikwazi ukuthi sibe nekusasa elingcono. Igama lami nguProfessor Mamnoza Mdaba-Phansi, onongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi.